Sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila? Sithembe niyaphila, mfaka Mkhonzo nibingelelayo. Asithembe wonke kuhamba kahle. Ngiyabonga futhi ngiyanamukela kule channel. Ngamukela onke ama-new subscribers to this channel, ngamukela onke ama-new followers to this channel. Nginamukela nje nonke guys. Ama-viewers angaka-subscribe ngiyacela subscribe la ku-YouTube. Ama-viewers angaka-follow ku-TikTok ngiyacela nipresse u-follow. Sikhulise le channel, ngiyabonga. Namhlanje nje short video. Ngilokhu njana ngifuna ukukhuluma ngendaba yalabaholi abasha abakhethiwe ku-MK Party. Ngasakhulumi nje nabo kuphela, nabanye nje abaholi abakhona ku-MK Party bonke. Ngicela ukukhuluma nani ma-comrades wami nonke. Funa unikhumbuza nje indatshana encane niyaziyo abanye benu eseBhayibhelini. Niyayikhumbula indaba yembongolo ukuthi kwake kwangena imbongolo eJerusalem. Yahalaliselwa imbongolo, yaze yagqokiswa impahla ezinhle beyijabulela, kodwa kuyisilwane nje esinganakekile imbongolo le. Abantu abaningi abangena interest kuyo. Yathi mayingena eJerusalem ngalelo langa kwaqhwaza bayipraise, benza yonke into. Yazi isizathu kwakuyini le mbongolo? Ingoba ngalelo langa kwakugibela uJesu phezu kwayo. So ke njoba beshaya izandla beyipraise, nayo yake yathi ukudideka mangacabanga ukuthi ngabe kwenze njani namhlanje ukuthi abantu abangaka bebenganginakile sonke lesikhathi, kodwa namhlanje bangipraise kangaka. Ingabe kusho lokho ukuthi siyashintsha ngempela impilo yami? Yayibona, yalibala imbongolo ukuthi no, ukuthi la phezu kwami kunomuntu omkhulu nothandwa abantu. Empeleni yayingaboni ukuthi kushayelwa lo muntu izandla, ku-appreciate-wa yena. Uyayibona leyo nto. So ke yazi kwacaca nini-ke embongolweni ukuthi vele izandla bekungashayelwa yona, akuyona le beyipraise njengoba bekukhwaza izandla nje, kodwa bekuyilo bephezulu. Yabona ngesikhathi esehlile uJesu, wathi uma esehlile uJesu abantu baqhubeka belandela uJesu, bangasayingene yembongolo. Ngifuna ukuthini-ke la bafethu? Ngifuna ukuthi nina abaholi bethu ku-MK Party ake niyibuke ngale ndlela lento. Anizona imbongolo cha, kodwa ngifuna ukuthi nithathe isibonelo embongolweni ukuthi uma sijoyina MK Party noma sijoyina iqembu lomkhonto wesizwe Party, nizokhumbula ukuthi akekho wayelazi leqembu up until uMsholozeli introducer kithi public nge-16 December 2023. Akekho watshela omunye. Wathi nje mayememezela uMsholozi ukuthi useyovotela i-MK Party, sonke sasuka salandela leyo MK Party sayojoyina yona. Ngani na? Ngenxa yokuthi umuntu esimthandayo nesimkhonzile uPresident Zuma la eyakhona sa-decide ukuthi siyofela khona, solandela yena, sithanda yena, ingakho sajoyina MK. Otherwise sasingeke. Ukhumbule ukuthi wayese-register kudala uJabulani Khumalo leqembu le-MK Party, kodwa sasingalazi iningi lethu nokuthi kukhona iqembu eselikhona elisha up until introducer uPresident Zuma. Ayibona leyo. Agcinanga-ke lapho, uthi eselisungulile uMsholozi ebelokhu efaka abaholi kule party belida kule organization. Abanye besingabazi nokubazi, size sabazi ngoba uMsholozi sebaqokile ukuthi awungibambele la kulesikhundla lesi.
umkhathi ke sibazi abanye sibajwayele, otherwise besingeke sibazi, kodwa sabazi ngenxa yokuthi umsholozi ubabeka kulezo inkundla abanika zona. Namanje futhi usakwenza umsholozi, usabanika abantu izikhundla ebuholini be-MK ukuthi babambe lapha nalapha. Sesiyabazi manje futhi sesiyabahlonipha abaningi. Sisazoqhubeka futhi sibahloniphe. Ngiyaphi-ke ngale nkulumo? Ngiyala ekutheni uma ngabe unikwa isikhundla sokuthi ulide noma uhole ku-MK Party, ngokhumbula into eyodwa nje, just one thing, ukuze ukhone ukuthi uhlale uyilento le esiyidingayo thina njengamalungu e-MK Party noma abalandeli be-MK Party. Just one thing okumele uyikhumbule. Khumbula ukuthi iqembu le-MK Party lasungulwa uPresident Zuma, futhi thina njengoba sila size eqenjini likaPresident Zuma, sikholelwa kuPresident Zuma. Sila ngoba silandela uPresident Zuma, sikholelwa kwivision yakhe ngale lizwe, sikholelwa kwi-ideology yakhe, kupolitiki yakhe and everything. So wena mangabe uPresident Zuma ekuqoka ukuthi ulide noma approve ukuthi ulide kwiposition ethile, ungaziphakamisi. Ungacabanga ukuthi njengoba sowunikwe leso sikhundla, uma usibona mhlambe thina sikushayela izandla sizithoba kuwe, ucabanga ukuthi sinendaba nawe. Cha, asinandaba kakhulu nawe. Empeleni sinendaba nomsunguli we-MK Party uPresident Zuma. Mangabe sinika wena udumo nje sikupraise, empeleni sisuke sipraise lo okuqokile ukuthi ube la ukhona, loyo okubusise ngaleso sikhundla okuso. Suke sipraise president. Yingakho uma ngabe sowuphuma kuleso sikhundla siye sikhohlwe ngawe isikhathi esiningi, kodwa siqhubeke si-support i-MK Party, siqhubeke si-support uPresident Zuma, ngoba vele besivele size kuye, size ku-MK Party not kumuntu. So ke abantu kufanele bakhumbule into eyodwa ukuthi uma ngabe ubamba noma kuphi noma ubamba siphi isikhundla la ke-MK Party, leso sikhundla usibamba nge-humility, ube humble, qhubeke nje usebenza nabantu, ungaziphakamisi, ulalele futhi abantu ukuthi bathi, ubonisane nabantu. Yezwa leyo uconsulte uzwe imbono yabo, bakhombise nje ukuthi nawe ufana nabo, bakhombise ukuthi nami bafethu ngisafana nani. It's just that mina now I'm privileged ukuthi nginikwe lesikhundla, but I'm still like you. Uyayibona leyo nto, I'm here to save you, save people, basave abantu, ungafuni ukusave wena noma ukukhothanye wena. Yilo nje engakusho. Yabona uma ungathatha le advice, uzenze nje imbongolo ngamabomu, uzenze nje imbongolo yabantu. Uyayibona, ngoba at the end of the day vele ngandlela thile uyafana naye. Wena utshethe i-MK Party, utshethe uPresident Zuma. Yingakho sizobuka wena sikushayela izandla mawuza kithi, ngoba sibuka lo muntu ometshethe olapha phezu kwakho. Uma kusuka yena kuphelile ngawe, asinandaba kakhulu nawe. Yilo nje ngifuna unikhumbuza bona amalungu e-MK Party, ibambeni ngaleyo ndlela, nikhumbule nje imbongolo. Lokho kuyosiza phi ke lokho engikushoyo? Kuyosiza ekutheni uzikhumbule njalo ukuthi uma ngabe unikwa isikhundla noma iposition e-MK Party, ufuna ube humble ngaso sonke isikhathi, ngoba uma usuqala ukuba nezimpiko sokhokhomala, kuyoba buhlungu mase sikukhumbuza ukuthi phela wona uyimbongolo, umane nje wetshethe uPresident Zuma, umane wetshethe i-MK Party. Yiloko nje, akukho okuningi bengifuna ukukusho. Ngithi lesibonelo sembongolo ngicane sizosebenza kini nonke nikhethiwe. Njengamanje angithi nikhethiwe ukuthi nibe part of i-team, lama-tax team lawakhethiwe labheka ama-elections. Njengamanje ningasikhukhumeze, zithobeni, zenzeni imbongolo eyangena noJesu eJerusalem, kwashaywa izandla, kube kungashayelwa yona, kushayelwa uJesu izandla. Uyayibona leyo. Nani-ke ibani njengembongolo, niyikhumbule ukuthi akusiyeni le party eninikezwe yona, noma lo buholo eninikwe bona akusibo benu, bukaPresident Zuma, obe-MK Party. Injalo nje. Ngiyanibonga-ke maqaba nami.
Cela niqhubeke nisupporta le channel ngayo yonke indlela ngokusubscribe, ngokufollowa, ngokukhomenta and everything.